Yena benkashana kamenzi yadla umlazi angameva. Niyazi ukuthi uma ngabe sekwele isikhathi noma usuthola notification so sikulethele kwizona ehamba phambili njengoba ke uSomahlathi ke Zuma laphana ke esayikhiphile neyakhe iclip la khona ekhuluma noma ke ehlaziya isiga sika Dumi Mkokstad njengoba sazi ukuthi Dumi Mkokstad umisa igame kwama yonke into ekhuluma ngokuthi barojiwe. Ngane sekhaya ngiyazi ukuthi sewuthakasela ukuthi uze ukuthi ngempela uTK Zuma uyimanage kanjani kanti ke akalishiya ngaphandle igcome elisha kule weekend abantu trend bokuyena ke uDumi Mkokstad umthandeni wegospel madoda igcome elisha la kwegospel bese kuzoba uyena ke umthandeni igcome elisha ngengoma ke noma ngo beat abasha abaphumile kanjalo wethu ngaphandle kumesho isikhathi sakho nayi ividio zizwele Usake ndrojiwe umaskani. Mani tencane lapha emuva nethimba lakho. Ngithe akukhuluma umuntu oyedwa ngizonizwa kanjani mani khuluma nonke. Akusukume umuntu oyedwa angitshela ukuthi kwenzekeni. Ngoba ngizona mangisuka ngithatha into ngivubele nonke mina. Ubudiyo, Dumi. Ya sokoma uthi utira unani? Utira ulethe abafana aba-11 abadlala ibhola imawo angikuphazamisanga. Ngikuphazamisanga. So yonke into imile nje Imawo. Bese mina makunjani? Ngathi ngehlamba eklasini. Damn it. Ya Diyo wena lokhu santumi uthi qhubeka uthi kwenze njani? Big Zulu ke akamlaleli omunye umuntu. Big Zulu ima kancane. Ngingasamnaki nokumnaki. Big Zulu I think yabona into yokuba owner yenkabi. Imake khona kunjalo. So wabona ukuthi ngcono umisa tournament yonke wena. Ngaloko nje. Kunabantu abasuka endaweni ezihlukene abakhokha imali yabo bazobuka i-tournament wena ukhetha ukuthi uyimise. Kunana ama sponsor lapha yana, kunocebo lethu, kunane SABC Sports wena ukhetha ukungcono uyimisa wena. Ubu Big Zulu imawo awusukumi. Nginithemba kangaka madoda. Ubapotiri Khuzani ansu insizwe engaka into encane lapho ngemuva osigwebo sentambo nonke nje nivumela nje umfana oyedwa amisa i-tournament yonke. Hayi shuthi uyinsizwa phela lo mfana. Shuthi uyinsizwa ngempela. And uDumi Mkokstad akayena umfana. Ngicela ukuthi sonke siyamazi futhi nanonkosikazi wakhe. Sonke nje siyizwe nje siyamazi unkosikazi wakhe. Awukahleka imawo. Ubani osekhuluma wena? Ubani nje othekhuluma? Lalela la, egroundini kukabili, kune ground labafana nokune ground lamantombazana. Aliki ground labadoda, aliki ground lamakhosikazi. Egroundini siyalingana. Kunebhola labafana, kunebhola lamantombazana. Uma sise groundini sabafana sonke noma namantombazane nonke. Usho ukuthi bafana njengoba nje kugcwele abantu abaningi kangaka abaganiwe lapha kufanele sishintshe singabe sisasho ukuthi bafana sithi madoda. Hayibo, sunya wena. Hlapha. Big Zulu, git. Ubani manje? Yabani manje le moto bangumsindo la ngaphandle. Ubani lo? Yabani? Mthandeni. Hayibo. Basuka abantu ngiyaphi? Hayibo, ngiyavivinya hayi. Yayini niyaphi? Yayini nahlala phansi ngishani ni. Hayibo, niyaphi? Bayadansa ngaphandle. Hayibo. Yayini? Hayibo. Umthandeni uyikhiphe nini le ngoma ekhipha zonke izingane eklasini ngifundisa ziyodansa eminyango. Hayibo. Sasala nawe wena uhamba. Hayibo. Sasala sobabili. Mthandeni